Ngiyalibingelela lonke egameni likaJesu Kristu. Amen. Ke lethabo hore re kopane bohle hammoho kasheko. Kuyintokozo bazalwane ukuba sihlangane sonke namuhla. Ibile re leboha Modimo ka mohau wa wona o entseng hore re kopane kasheko. Sibonga uNkulunkulu ngomusa wakhe asenza ukuba sihlangane namuhla. Re leboha haholoholo hore re kopane ka lebaka la lebitso la hae. Sibonga nokuthi sihlangane ngegama lakhe. Re leboha le ngwana bo rona Mdalose hore a etse program ka mo a entseng ka teng hore re bue ka bokaene ya Deuteronomy. Sibonga nomzalwane uMdalose ngokusihlelela uhlelo lwalempela sonto esibuya manje. Ho program ena e re tlo buisana ka yona e leng bukeng ya Deuteronomy. Isihloko sethu sikhuluma ngaso esisencwadini yakwa Deuteronomy. O sa bontshitse ka moo bukeng ya Deuteronomy e tlileng ka teng ho rona kapa e tlileng ka teng ho ma-Israel. Umzalwane ngikasibonisile ngendlela incwadi kaDeuteronomy ifike kithi noma incwadi kaDeuteronomy ifike ebantwaneni bakwa-Israyeli. Hore ine e ngollotswe Israel Ukuba bilo belwe Israyeli. empa le rona e re ngollotswe hore re ithute ho yona. Kepha nathi siyakhona ukufunda kuyo. E ngollotswe hore re ithute ho yona. Ibhalelwe ukuba sifunde kuyo. Sifunde kuyo. Amen. Amen. Hane ke bala ke summarize le nna ka bonna. Uma ngifunda ngisummarize Nna ka bonna. ngokumina Ke thotse hore hape ho na le sehloho seo le nna nka se behang ka hare ho sona. ngithole ukuba nami khona isihloko engasibeka kuyo Ke tumelo. ukhona. Hobane Moshe hana a ngolla Baisraele bukaena la bobedi. Ngokuba ngenkathi uMose abhalela ama-Israyeli lencwadi O ne a se a ngolla bana ba Israel. bekalobela abantwana bakwa-Israyeli E le hore bontata bona ba hlokahetse mo lefelleng. ukuba ubababo abazali besebadlulile. Mme o ne a ba kgothatsa bakeng la tumelo e ba tshwanetse ba be le yona ho Modimo. Abakhuthaza ukholo lwabo lo bebanalo kuNkulunkulu. Jwale ka ha bontshitse hore ya pele ke hore tshwanetse ba tsebe Modimo. Sekavezile ukuba okokuqala kumele bazi uNkulunkulu. Hobane Modimo ho yona bukayo ke ka makgetlo a reng ke nna Jehova ya le ntshitseng lefatsheng la Egepeta ka letsoho la ka le matla. Ukuba uNkulunkulu ukhulumile kule ncwadi ukuba nguye obakhiphile ngesandla sakhe ezweni le-Egibhithe. A re ka baka leo Athi ngakho-ke le tshwanetse le boloke Sabatha. kumele nigcine isabatha. Hona ho bontsha ho tumelo ya rona le tshwanetse le hopole hore ne le le bafo tulong ya Egepeta. Lokhu kubonisa ukuba nina beniyizigcila eGibhithe Ka le ntsha ka letsoho la ka mo Egepeta. nganikhipha ngesandla sami eGibhithe. Ka mantswe a mang le tshwanetse hore le dumele ho nna hore ke nna Modimo o nang le matla. Ngamanye amagama kumele nikholelwe kimi ukuba yimi uNkulunkulu Le onamandla. ha bontata lona ba ile ba iketsetsa namane ba re ke yona ba ntshitseng Egepeta. Nanoma obabeni okhokho benu yibo baye bayenza ithole bathi yilo elinisindisile eGibhithe. Ha ho jwalo. Kepha kungekho njalo. Modimo o hopotsa setjhaba sena se siyenyana. uNkulunkulu ukhumbuza uIsrayeli O ba fa tumelo eo ba tshwanetse ba dumele ho yena ka yona. ubanikeza ukholo lolu kumele balubhekise kuye. Ha shebe bukeng ya Numbers ya ikhotileng chapter 14 Lencwadi kaNumbers chapter 14 verse 11. verse 11. uJehova wayesekhuluma kuMose wathi, "Koze kube nini laba bantu bengidelela na? Koze kube nini bengakholwa yimi ngezibonakalise zonke engizenzile phakathi kwabo na? Koze kube nini labantu bangakholwa kimi na?" Yona nje ke bontshang e hore
sehloho sena ke se kenya mo ho bukeng ena Deuteronomy ya tumelo. oyilokhu ngokuvezayo kuba lokhu ngizokufaka kule sihloko lesencwadi yakwa Deuteronomy. Before ke kena sehlohong sa ka kasheko ke shebile hore motho o na le problem kapa motho o na le bothata bo itseng ka hare ho yena. Before singena esihlokweni sethu bengithanda ukuveza kuba umuntu unenkinga noma umuntu Una le a ke tsebe ke tla reng ka Sesotho. Motho o na le bothata. Umuntu unenkinga. Yeah, unenkinga. So umuntu o ka mo jwetsa ntho ka sheko. umuntu ngamtshela into namuhla Kusane o etsa ntho e nngwe hape. kusasa yenze ongaqondanga nalokho okukhulumile. Modimo o jwetsitse Israel hore ke nna ya o ntshitseng Egipte. uNkulunkulu utshela uIsrael ukuba nguye obakhiphile eGibhithe. Jwale ka ha re tseba hore Modimo o ile a etsa ntho e re bitsang ka hore ke Paseka hore Israel e tshase madi a yona dikosineng. Njengoba sesabona uNkulunkulu ayenza lokho sikubiza ngempaseka ukuba uIsrael kwamele bagcobe igazi eminyango. Israel ke mo etsa ithole hore ke wena o ntshitseng Egipte. Israeli yenza ithole ukuba yilo leli thole libasindisile eGibhithe. Kasheko re bua le batho hore ke Modimo o entseng mahodimo le lefatshe le lewatle le dintho tsohle tse fumanehang ho tsona. Namuhla sikhuluma nabantu sithi uNkulunkulu nguye wadala izulu nomhlaba, wadala ulwandle nakho konke okuphakathi kwalo. Bothata ba motho ke hore o batla ho tseba hore Modimo ke eng. Inkinga yomuntu kuba ufuna ukwazi ukuba uNkulunkulu uyini. Ene buka ya Genesis hlalositse hore Modimo ke yena creator. Enencwadi yaKeGenesis ivezile ukuba uNkulunkulu ungumdali. Motho bana a eja diperekisi from sifateng. Umuntu uma edla amabentshisi esihlahleni Bobane a eja ngoba. ngoba umuntu adla amabentshisi esihlahleni O rapela sifate o sona Modimo wa sona. aphinda akhonze leso sihlahla leso athi nguye uNkulunkulu wakhe. Bobane setsa provision ya diperekisi. Isihlahla sinikeza amabentshisi. Empa Bible itse sifate seo se hlotswe ke Modimo. Ngebi iBhayibheli isibonisile ukuba uNkulunkulu nguye odale lesihla. Empa motho yena o ga sifate sena sa provider therefore ke tla rapela sifate sena. Ngepha umuntu uthi ngokuba lesihla sengipha amabentshisi ngizokhuleka lesihla. Buka Deuteronomy e batla ho lemosa bana ba Israel hore Modimo ke mang. Incwadi kaDeuteronomy befuna ukukhumbuza abantwana bakaIsrael ukuba uNkulunkulu ngubani. Jwalo ka ha bane ba se ba le border ba ile kena ka Kanana. Njengoba bebekubhoda before bangena eKanani. Modimo na batla ho ba jwetsa hore le elellwa le fihla ka mole di tlo thola medingwana. uNkulunkulu wayefuna ukubaqwayisa ukuba baqaphele ukuba mabafika lapho bazothola Ithixo. Yeah. So ke ka lebaka leo ane a ba hopotsa hore hopola Jehova Modimo wa hao o se ke wa rapela medingwana. ingakho uNkulunkulu wayebakhumbuza ukuba kumele bakhumbule uNkulunkulu wabo, uNkulunkulu wabasindisa bangakhuleki lezi yithixo. Ha re shebeng Romans chapter 1 verse 20. Sibheke incwadi kaRomans chapter 1 Verse 20. verse 20. Lo pompalele ka Sezulu. Chapter 1 verse 20 Romans. Ngicela ufunde isiZulu. ngokuba okungabonwayo kwakhe kuthi amandla akhe aphakade nobuNkulunkulu bakhe kubonakala kwasekudaleni kwezwe ngokuba kuqondakala ngezenzo zakhe ukuze kungabi nakuzilandulela. Kufanele ngichaze. Yazisho. Yazisho. Ngokungayitheni kwakhe awusho. Ngokungabonwayo kwakhe. Kwakhe. Batho ba batla ho bona Modimo. Ngokungabonwa kwakhe. Ithi mayiqhubeka. Kuthi amandla akhe aphakade nobuNkulunkulu bakhe ubonakala kwasekudaleni kwezwe. Kubonakala ngaso. Kwasekudaleni kwezwe. Amen. Amen.
ka mantswe a mang lefatshe le prova hore modimo o teng Amen. lehodimo le bontsha hore modimo o teng tsohle tseo o di bonang ka mahlo a hao tseo o bonang ha se tseo motho a ka di etsang it's a proof of there is God. Amen. Amen. Jwanong rona re batla tseo re di bonang e be se ba re etsa modimo ho tsona. Ho na le story ba re umkhokha. Kune hlelo kuthiwa umkhokha. Batho ba le ba rapela direct setshwantsho. Labantu bakhonza isithixo ngqo. Batho ba le ba tshwere Bible, that's the thing. Ba tshwere Bible. Labantu baphethe iBhayibheli. Ba latela the Old Testament. Balandela umthetho wakudala. And Exodus 20. Amen. Iri o se ke wa ba le modimo e meng ka tlasa sefahleho sa hao. Exodus 20 uthi ungabi nabanye uNkulunkulu. La ekaba lehodimong, Nanoma kusezulwini. la ekaba lefatsheng, Nanoma kusemhlabeni. le ka tlase ho lefatshe. Ngaphansi komhlaba. Mara ba rapela Kepha bakhonza isithixo. yet ba tshwere Bible. Kepha baphethe iBhayibheli. Deuteronomy, modimo ha e ngola kapa Moshe ha e ngola, o na shebile ho thusa bana ba Israel hore ba se ka ba etsa mistake e. uMose uma ibhala encwadi kaDeuteronomy ubekabheka ukuba uIsrael bangayenzi leyo mistake leyo. Ho diketso chapter 17 ke a rata buka eo. Izenzo chapter 17 Verses 16 to 29. verses 16 to 29. Paulos o na le batho bana mo ko Athens. Paul bekase Athens. O na le batho bana mona batho ba bitswang ka hore batho bana ko re ba ne ba rata ho tseba. Engikuthanda ngalabantu kuba bebathanda ukwazi, bebathanda ulwazi. Ho batho ba ne ba baethu kwana ba le ba botsa hore wena mona o tswa kae. Uma kufika ivakashi bebazibuza ukuba ndoda ubuya phi. Kapa wena ha o fihla mo ho bona o no kopana le bona o ba botsa o ba jwetsa ka se wena o se tsebang. Noma wena uma ufika kubo ufika ubatshele wena ukuba yikuphi lokho kwaziyo. Paulos ha fihla mo le ho bona o thola ba rapela watela eo ba e rapelang. uPaulos uma efika kubo ufika uthola bakhuleka bonke lokho bebakhuleka. Ibile ba rapela le yena modimo ba motho modimo o sa tsejweng. Futhi bebakhuleka uNkulunkulu ebabhalele kubo uNkulunkulu ongaziyo. Paulos wa qala o ba tsebisa ka modimo o ba sa o tsebeng. uPaul waqala lapho bashumayela ngalo uNkulunkulu lo abangamaziyo. Ntho e ke ratileng ko re ba ile ba mo mamela mme ba utlwa ka mo modimo o ba sa mo tsebeng. Engikuthandayo ukuba baye bamamela bamuzwa uma ishumayela ngalo uNkulunkulu ebangamaziyo. Well, ubile le ba dumelang, ubile le ba sa dumeleng. Yobakhona nabakhona abakholwayo nalabo abangakholwayo. Deuteronomy Jwalo ka ha ngwana wa rona a re file yona a re hlaloseditse yona ke rata ho ka ho ditemana tseo a di quotileng. njengoba umzalwane bekasifundisile bengingathanda ukuba ngibheke amavesi la athile kancane. Deuteronomy 4:23. Deuteronomy. Bayani funa nikhohlwe isivumelwano sika Jehova uNkulunkulu wenu owasenza nani ngokuzenzela izithombe ezibaziweyo ngomfanekiso wento uJehova uNkulunkulu wakho akwenqabela yona. Kwayani. Be careful. Yeah, beka subscription bitso qaphelang. Nangesuthi ibonisa ukuba qaphela. Uri ha se le keni moli Ukuba uma sesingenile lapho iskela balimi ya ditshwantsho. ningabi noNkulunkulu ithi Lest we forget God. singamkhohlwa uNkulunkulu. Kama mantswe a mang hape re tla bala ka selekane sena sa modimo re se ke ra lebala ka modimo. And futhi sizofunda uNkulunkulu kuba singamkhohlwa uNkulunkulu. Hobane ha re se sa tsebe ka modimo ha se sa tsebe ka seo modimo a re fileng sona na re tla tseba modimo jwang.
uma singafundi ngalokho uNkulunkulu akufunayo sizowazi kanjani ukuba ikuphi lokho kumele sikwenze. Deuteronomy 6 mzalwane. Chapter 6 verse 12 kuyisa u-15. Xwaya ukuba ungakhohlwa uJehova owakukhipha ezweni laseGibhithe, indlu yobugqila. Womesaba uJehova uNkulunkulu wakho, wokhonza yena, ufunge igama lakhe, anikulandela abanye onkulunkulu babantu abanizungezayo, ngokuba uJehova uNkulunkulu wakho ophakathi kwakho unguNkulunkulu onomhawu. Funa intukuthelo kaJehova uNkulunkulu wakho ikuvuthele, ikuchithe ebusweni bomhlaba. Batho bana nabalihlono noma Israel. Abantwana bakaIsrayeli bebabusisiwe. Ya pele modimo o re selekane le tshwanetse le sehopolo. Koqala uNkulunkulu uthi sivumelwano kumele nisikhumbule. Ka mantswe a mang o tshwanetse go o dule o se bala jwalo gore modimo o batlang, modimo a batleng. Ngamanye amagama kumele uhlale ufunda njalo isivumelwano lesi kuba uNkulunkulu ufunani, uNkulunkulu akafuni, ikuphi angakufuni. Ya bobedi e bontshwang mo ke gore o tshwanetse o tshabe modimo. Okwesibili ukuba kumele umesabe uNkulunkulu. Modimo ha na fa Israele melao e 10. uNkulunkulu uma epha uIsrayeli imithetho elishumi. Bana ba Israele ba ile ba kopa o mosho re awukwele modimo wa please. Abantwana bakaIsrayeli baye bacela uMose ukuba sicela ukhulume noNkulunkulu. Rona le khona ho emela. Thina ngeke ukuba sikhona Bana ukusona. ba bona lo ho ba tloshwa. Bebona ukuba bazofa. Ba re kopa wena nte bo wena buang le modimo rona re tla emela kwana wena o tla ho rona o tlo re jwe. Kube nguwe okhuluma noNkulunkulu bese ubuya kithi usitshela ukuba uNkulunkulu Deuteronomy chapter 6 ibontsha hore bane ba tshwanetse ho tshaba modimo. uDeuteronomy chapter 6 uyaveza ukuba bakumele vele bamesabe uNkulunkulu. Dikelelong tsa bona no tshwanetse ba hopole Exodus 20. Imiqondo yakho kumele ikhumbule Exodus 20. Dikelelong tsa bona no tshwanetse ba hopole ho Exodus ha bane ba etswa eGibhithe. Emqondweni wakho kumele bakhumbule ngenkathi bephuma eGibhithe. Those 10 plagues ba bile motsona no tshwanetse ba bone modimo o matla hakaka. Leqalekiso ezilishumi kumele babone kuzo kuba uNkulunkulu namandla Sa o kangakanani. qetela mo abulaya matsibulo. Ha etsa mistake abulaya the second born but o bulayile matsibulo a eGibhithe. Nangalesiqalekiso sokuba ebulale ama firstborn. Azange enze mistake abulaya second born. Azange enze kapa mistake. last born. Athathe i-second born or last born. Ho jwalo fela le rona ka shito. Kunjalo nakithi namuhla. Modimo o re Kriste ke yena ya tla re boloka dipeng tsa rona. uNkulunkulu uthi uJesu nguye ozosindisa ezonweni zethu. Jwalo ka re bala Matthew chapter 1 verse 21. Njengoba sifunda kuMatthew chapter 1 verse 21. Hore ke yena ya tlo mo boloka setjhaba sa hae dipeng tsa sona. Kuba nguye ozosindisa abantu bakhe ezonweni zabo. Ka tsela e jwalo rona batho re etsang ka shito. Kanjalo thina abantu siyenzani namuhla. Beke ntse fetileng re buisana ka satanism. Emavikini adlule besikhuluma ngeSatanism. Hore ka sheko Ukuba namuhla bana ba banyenyana re ba bona abantwana abancane sibabona ba bangata ba kentse mahiya. abaningi bafake amathawula lawo ezangoma. Yes. Bashimane re ba bona le bona ba kentse diphandla le ona mahiya ao. Abesilisa bafake iphandla nawo lamathawula lawo ezangoma. Before ba kenya ntho tseo Before bafaka lokho ine ili batho ba batle bekungabantu abahle. ba tsamayang hohle mo ba ratang teng. Bahamba nanoma ikuphi la bafuna khona. Ba sa hloke ho khalemelwa. Bangadingi ukukhuzwa. Mhlazana ba bona ho jwale ba se ba ya kula. Inkathi bebona ukuba bayagula. Ba re thina silahlanga ukhokho bethu. Thina silahlanga ukhokho wethu. Thina asilahlanga i-tradition yethu. Thina silahlanga usiko lwethu. Re tshwanetse re tsamaye ka our tradition. Mele silandele usiko. Wena o latela Bible o sa tsebeng hore e tswa kae. Wena uhamba neBhayibheli ongalazi ukuba libuyaphi. Ka lebaka la hobane
o se a kula motho ngokuba lo muntu loyo useyagula. ke ka lebaka le go bona sa apara diaparo tse different Ingakho umbona ashintshe impahla azigcokayo. haholoholo ke ba di-gay o tla qala pele a tsamaya jwalo hantle Kakhulukazi laba bamageyi. neng o kopana le na sa fasitse thekeng Makuyisikhathi uzothola lo oyigeyi sekafake itshali lezangoma. ha o bua le yena o jwetsa gore jo Umkhuluma naye uzomtshela ukuthi yo le nna modimo o nkentse ke le tjena ngiyenze uNkulunkulu kuba ngibe nje. empa baebile ne mogotsa gore tlogela ntho e etsang Kepha iBhayibheli liyamkhuza ukuba makakuyekele lokho akwenzayo. a re wena o bara Athi wena uyibhara, islip. ka tsela e jwalo Deuteronomy uDeuteronomy Mose ha na ngolla ba Israele uMoses uma ebhalela uIsrael o na ba gotsa bakeng sa ntho e tlang ho etsahala bekabakhuza ngalokhu bekuzoyenzakala. bazalwane ho na le ntho e kileng ka elellwa hape Bazalwane kunalokhu engiyenga notice yes ke hore ukuthi you know batho ba bangata ha o bua le bona ka Bible yazi abantu abaningi uma ukhuluma nabo ha ngeBhayibheli utlwane hona jwalo anizwani. empa motho ha sa o kametse lebitla Lo muntu lo uma eseduze nethuba o bitsa wena o mjwetsa ka Bible uzobiza wena ukuba umtshele ngeBhayibheli hore o tlo mo ratela ukuthi umkhulekele. o tla wanga ka matlamanisi ha ona wona matla Awunawo amandla. motho ya nang le matla ke ntate modimo Amandla kepha atholakala kuNkulunkulu. utsho jwalo ho buka ya Diketso chapter 2 verse 41 Kusho njalo kuZenzo chapter 2 verse 41. e ratile ka sezulu hae zisindiseni kule sizukulwane esinjani Esiphambili. wenzani wena awuswenkela morena Jesu you will never come right yabona if ever uswenkela Jesu today you will never come right re tlo kopana le wena go tlanne so Deuteronomy Moshe o na ngolla bana ba Israele hore ba elele Ngakho uDeuteronomy uMose bekabhayela abantwana bakaIsrael ukuba abaxwayise. if ba lebala Jehova modimo wa bona ba tla iphumana ba se ba rapela tshwanetse Uma bekhohlwa uNkulunkulu bazozithola bekhuleka ithona. and modimo that time o na bontsha punishment ya hae immediately la ise immediately but o na bontsha hore o batla ithola punishment uNkulunkulu ngalezi inkathi bekabajezisa ngaleso sikhathi. Nalezinye inkathi uma kungaleso sikhathi leso but isijeziso besiba khona. ha ba ne re tlolela ka pele ba se ba kene ka Kanana Uma siqhubekela phambili la sebangena khona sa eKanani ba kene sebangene eKanani. modimo o bontsha hore ba se ba furalletse modimo bona uNkulunkulu ubonisa ukuba besibamflathela uNkulunkulu. taba eno e thola ho 1 Kings 2 Kings mme ba etsa ka moo ditjhaba tse di etsang ka teng Le ndaba lezi thola ku1 Kings 7 Kings thola uIsrael ayenza njengalendlela le izizwe lezi zabantu abanye bayenza ngazo. ho Deuteronomy Moshe o ba jwetsitse hore ba se ke ba nyallana le bona ba se ke ba nyallana le bona Kepha kuDeuteronomy uMose ubabonisile ukuba bangashadi kwabezizwe nabezizwe bangashadi nabezizwe bangathathi kuIsrael. ba etsa ntho eo ska ha Moshe ana ba thibela ho yona Kepha bayenza nalokhu phambene nomthetho kaNkulunkulu. o etsa Jezebel Uye wayenza noJezebel. o jwetsa morena what to do Utshela uNkulunkulu ukuba yenze. morena wa Israel what to Inkosi do ukuba yenze. Israel ukuthi iyenzeni Utshela inkosi kaIsrael ukuba iyenze. la e hana wa e bontsha hore ha o hana ke tla etsa so ke letse so hore ko bolaya Nanoma ingafuni ukwenza kanjalo uyasho ukuba ngizoyenza lokhu nalokhu ukuba ngikubulala. ngwana bo rona o badile aba quote le buka Jeremiah chapter 31 verse 31 Umzalwane uyawafunda waze wakhotha incwadi kaJeremiah chapter 1 verse 31. mo e bontshang teng hore La ibonisa khona ukuba modimo o re setjhaba sa Israel isizwe sikaIsrael ke tlo etsa selekane se setjha ngizoyenza isivumelwano esisha. ha se ka moo
si entsweng ka teng ha ne ke se etsa le bana ba Israel. angeke sifane njengalesivumelwano lesingasenza nokhokho benu. Empa ke tlo etsa selekane se sesha e seng jwalo ka ha ba ile ba roba selekane se ke neng ke ba file Yebo sona. ngizoyenza isivumelwano esisha, not lesi esifana nalesi ngino okhokho benu basayiphula. Ona bolela ka Jesu Kriste ya tla ho tlisa selekane se sesha. Bekakhuluma ngenkosi yethu Jesu Kristu ezoletha isivumelwano esisha. Bana ba se ke neng tuelo di fuwe yona hore ke buisane ka yona. Bazalwane- Remember Jehovah your God and do not worship idols. Bazalwane singene esifundweni lesi nginikezwe sona ukuba remember Jehovah your God and do not worship idols. Ke matla mpalla ka setso. Ngubani Ampalle ka pelinyana fela. ungicela uzofunda isiZulu? Deuteronomy 6 verse 4. Deuteronomy 6 verse 4. Yizwa Israyeli, usimakade uNkulunkulu wethu, usimakade munye. Bayingake awusungakade kala umsebenzi. Modimo ho na le modimo e mekae? Bengaki usimakade? Namhlanje baningi. Kepha usasemunye. Baningi kepha usase you-one. Uring hatsho Peter Hapemne. Ngicela ungiphindele futhi mzalwane. Yizwa Israyeli, usimakade uNkulunkulu wethu, usimakade munye. Usimakade uNkulunkulu wethu unjani? Ujwetsa Israel. Ne? Why jwalo angolale remember Jehovah your God and do not worship idols? Ingani ke ebhala ukuba khumbula uJehova uNkulunkulu ungakhonzi ithixo? Ubani kamoli mabayo tena teng bana hona le dithiko ba ilo rapela tsona. Ingoba la bayongena khona kunezithixo esikhonzwayo lapho. Ka lebaka leo ya mmontsha hore ska ba confused ya ga fihla ka molo hayi medimo e teng e rapelwang. Ngakho ke uma ufika kulelo zolelo ungadideki uthi cha kusho ukuthi baningi uNkulunkulu. Le bona ba dumelletso hore ka ba rapela. Nawo la uNkulunkulu laba ithi kumele sibakhulele. Ke ntho ya pele eo Moses a ba fang yona. Ukuqala lokhu uNkulunkulu uMose abapha khona. And then John chapter 3 verse 16. Modimo o bua ka lerato hore yena ke modimo o nang le lerato ho motho ohle. uNkulunkulu ukhuluma ngothando kuba nguye uNkulunkulu nothando kubantu bonke. Hobane ha e quote ore Ngokuba uma ikhotha uthi yilo nalo okholwa kuye akayikwenzani? Amen. Akayikwenzani? Ukubhula. Yilo nalo ne hayi hore wena mjuda fela hayi wena mohiliki fela but yilo nalo. yilo nalo, not amaJuda kuphela noma amaGreki kuphela, kepha yilo nalo. Exodus 20 verse 5 hearing. Exodus 20 verse 5 ithini? Verse 5. Exodus 20 verse 5. Ungazikhothameli, ungazikhonzi ngokuba mina Jehova uNkulunkulu wakho nginguNkulunkulu onomahawu. Ngihambela ububi bawoyise kubantwana kuso isizukulwane sesithathu nesesine sabangizondayo. Ke modimo o nang le jealous ka rona. uNkulunkulu unomhawu. Onomahawu. O bontshang hore motho e mong le e mong modimo o ya morata. uNkulunkulu ubonisa ukuba yilo nalo uyamthanda. Ka tsela e jwalo ha batle hore
amusherele modimo o mong. Yingakho uNkulunkulu angafuni ukushare abantu Jwalo ka ha monna a na le mosadi a sa batle ho share mosadi wa hae le monna e mong. njengoba indoda ingafuni ukushare unkosikazi wakhe nenye indoda. Ke ntho e bohloko hampe ha monna a tseba hore mosadi wa hae ho na le motho ya utlwanang le yena. Kubuhlungu uma indoda yazi ukuba unkosikazi wakhe unalowo abonana naye. Ke ntho e jwalo le ho Modimo. Kunjalo nakuNkulunkulu. O tla o be o ya bolela ka molomo wa hao hore ke tseba Modimo. Uzaze usho ngomlomo wakho ukuba ngiyamazi uNkulunkulu. O tla o tseba hore Uzawazi ukuba uNkulunkulu o ya mo tseba. uyamazi. Empa ka mona hape ho na le Modimo o mo khumamelang. Kepha ngapha eceleni kunabanye uNkulunkulu Bibele e obakhuthalela. bontsha hore ke bofebe tsela eo. iBhayibheli libonisa lokho ukuba ukufele. Ka mantswe a mang o tshwanetse hore o mamele Modimo o yena a le one. O tsebe hore o na le square. Ha ka wa jumpa tlata o etsa ho square size. Ingakho kumele umamele uNkulunkulu oyedwa lokho uyiqiniso ngoba wazi ukuba unesquare. Ha wa tshwanela ho tlolele ho emong. Akumelanga uye kwabanye uNkulunkulu. Isaiah 61 verse 8. Isaiah 61 verse 8. O ka mpalla le ka English Matthew 1:21. La se ke ka le bolela. Isaiah 61 verse 8. Ngokuba mina Jehova ngithanda ukulunga, ngizonda ukuphanga kanye nobubi. Ha mzalwane. Ke imantswe ene ke wa shebile mo Isaiah 61. 61 verse 8. Ya, hiyo. ya uye kodwa. 8. Okay. Awasho futhi. Ngokuba mina Jehova ngithanda ukulunga, Aha. ngizonda ukuphanga kanye nobubi. Yini ukuphanga wathi mawuphaka kaSuthu ke hawo ya haholo. Yini ukuphanga ngoba ukuphanga ngesisuthu kulawo umuntu edla kakhulu. Ngingafuni ukuthi abanye bathole. Engafuni ukuba abanye abantu bethole. Ukutshontsha noma ukuthatha into yomuntu, extortion. Yeah, Modimo I hate ukuphanga nani Ngoba uthi akathanda ukuphanga Kanye nobubi. nobubi. Ya. Modimo uhloyile sibi in a nutshell. Uma uyenza isono uNkulunkulu uyakuzonda lokho. And then yini isono who did to know me ntwe re balanka yona ma Israel afuwe molao hore ba tshwantse ho etsang ba seke ba etsang. ama-Israyeli anikezwe umthetho ukuba ikuphi kumele bakwenze ikuphi ekungamelanga bakwenze. If ba sa etse seo Modimo a ba jwetsitseng Uma sona bangayenzi lokhu uNkulunkulu athe bakwenze, kula kungena khona ukuphanga lokhu nani futhi Ngeso. nesono Ububi. ububi ya nobubi ke mo di kenang teng. kula zingena khona. So ka mantswe a mang re tshwanetse re balele seo. Ngamanye Jesu amagama, Kriste sibalekele lokho. Matthew 21 Matthew 21. thusa rona ka shebo. Matthew 1 verse 21. O tletse ho thusa hore re se ke ra kena ekuphangeni le ebubini. Uzosinceda ukuba singangeni ekuphangeni nasebubini. Ya, hey, hona le mathata. Genesis chapter 3. Kunenkinga kuGenesis Chapter 3. chapter 3, Genesis chapter 6. Genesis chapter 6 Le dibuka tse ding tse latelang. neminye imibhalo elandelayo. Satane le mothola a gelosa motho. uSathane simthola eheha umuntu, A mo tlosa pela Modimo. amsusa phambi kaNkulunkulu, A mo etsisa dintho tseo Modimo a itseng a se ka di etsa. amenzisa izinto lezi uNkulunkulu athi angazenzi. Kasheko kuthiwa Namuhla kuthiwa uJehova uNkulunkulu wakho. Ungakhonzi yini? Izithombe. Yini ithombe? Motutla isithombe ke ha unkile phone ya tap now ubuyishuka isithombe. umuntu uzothi isithombe kulapho uthatha ifoni khona, uthatha isithombe, kuzoba isithombe leso. Kapa yona camera unka snap. Or noma usebenzisa ikhamera uthatha isithombe. You are not wrong. Awukho wrong. Mara kuthiwa Kepha kuthiwa ungazikhonzi. ungazikhonzi.
King Tom, tshwanetse ka tsona pele hore re tle re seke ra di rapela. Izini iy'thombe kumele sizazi ukuba singeke singazikhonzi. Ake shebeni Bibelini. Isaiah chapter 2 verse 8. iBhayibheli lizositshela Isaiah chapter 2 verse 8. Ne kopa mungampalle Exodus 20 verse 3 and 5. Isaiah 2 verse 8 mzalwane ntate sibili. Kopa ungimpalle Isaiah chapter 2 verse 8. Ntate Mdlalose kopa umpilele Exodus 20 verse 3 and 5. Verse 3 to 5. Ukayibala ntate sibili. egcina izindlela zokulunga elondoloza imikhondo yabathembekileyo bakhe. Isaiah 2 verse 8. Izwe lakubo ligcwele futhi nezithombe. Bakhuleka okwenziwe izandla zabo. Hey man. Isithombe yini? Okwenziwe izandla zabo. Senziwe izandla zami. Mina ngiyakhanga le tablet le. Mangiqeda ngiyenzani? Ngiyayikhonza. Ngiyayikhonza. Yini isithombe? Into eyenziwe ngezandla. Izandla zabo. Ibana. Nakwenzile leyo iminwe yabo. Ake mina beke photana. Oh, okay. Imino yiyo le benza kahle ukuba kube kuhle. Oh, okay. And then And then 20 verse 3 to 5. Ungabi nabanye uNkulunkulu ngaphandle kwami. Ungazenzeli izithombe ezibaziweyo. Namfanekiso okusezulwini ngaphezulu nokusemhlabeni phansi nokusemanzini phansi komhlaba. Ungazikhothameli. Ungazikhonzi ngokuba mina Jehova uNkulunkulu wakho nginguNkulunkulu onomhawu. Ngihambela ububi bawuyise kubantwana kuso isizukulwane sesithathu nesesine sabangezondayo. Amen. Amen. More Pretoria Union Building ngalesithwanso saMandela mo. La ePretoria Union Building kunesithombe sika Mandela. Bazalwane bathusa senzwe kana. Bazalwane senziwe ngani isithombe? Ngezandla. Ngezandla futhi senzwe ngani? Thusi. Oh, okay, thusi. Okay. Yes. Thusi kana kimbrass. Brass, yeah. Yes. So uqa Isaiah uri Exodus 20 verse 3 to 5. Asimameleni uzayo uthini? Esimbos sizosana. Ungabi nabanye uNkulunkulu ngaphandle kwami. Ungazenzeli izithombe ezibaziweyo namfanekiso. Exactly. Ibatla lemfile Azibaziweyo. Yeah. Kama mtsama ka suturi sethulutsweng. Kama mtsama ki picture kapa ki that Amanye amagama Statue. isithombe statue. se entsweng ka yona brass or gold or whatever e ka etswang ka yona. Statue senziwe ngebrass or noma ngegolide or nanoma That time ne ba bitsa for blacksmith again. dala bebabizwa abantu abayenza le thombe ama blacksmiths. So kubola ka New Testament ibonisa go batho ba yena ba thola tšhelete. So Ku-New Testament yabonisa ukuba labantu bebayenza imali. also utla wena u preacher Jesu Uma wena ufika ushumayela ngoJesu uqeda ibhizinisi yakho. uqeda ibusiness yabo. Ngoba nina bayitsa business. Ngokuba bebayenza ibhizinisi. Bathi ba go batho bana ba tlo rapela ntotsi. Ngoba bazi ukuba le thombe abazikhandayo zizokhuleka zizokhonza Yini abantu. isithombe? Siyini Into ekhandwe umuntu ngezandla zakhe nemino yakhe. Amen. Amen. Samuel 28 verse 3 and 9. Mzalwane kutokupa umbhalele Leviticus 19 verse 31. First Samuel 28 verse 3 and 9. 28 verse 3 and 9. Itatendebele. And then 3 to 9. and 9. 3,9. Or 3. 28, 3,9. uSamuel wayesefile. Wonke uIsrayeli wamkhalela wambeka eRama umuzi wakhe. uSawuli wayexoshile ezweni abanamadlozi
phakathi kwabo nabathakathi. Leviticus 19 verse 31. 19:31. Yes. Ningaphendukeli kwabamadlozi nakuba thakathi, Thakathi. ningabafuni ukuba ningcoliswe yibo. NginguJehova uNkulunkulu wenu. uNkulunkulu ngesikhwele bazalwane. Amen. So ukuthi bheka games abanye ukuthi hore ulahlile tradition yona itsamaya sango. Ngotshelwa igay kuba wena ulahle amasiko yena uhamba abathakathi. iBhayibheli lithi ngabathakathi Ithixo. ithixo Ubani ulo consult abantu bale bashwileng. ngokuba uyoconsult abantu abafile. Ukila kuwa wena mzalwane uthusile. Uke wakhuluma nawe mzalwane. Akakhona ukuwa wena na. Angakhona ukukhuluma nawe na. Ke motho ya tobetsa umuntu ashwileng uri. Umuntu ophilayo uzokutshela ukuba umuntu ongasekho uthini. Ilori uyawuthetha still uri umuntu uyitse. Ngokuba uqambela amanga ukuba nomuntu lo uthini. Issue ya Samuel ya Saule le modimo ayenze ngobe ekhona hale ubuwe mthulu. Inkinga kaSamuel uNkulunkulu Enze ngoba khona ubuwe. enze ukuba bakhona ukukhuluma. 1 Samuel chapter 28 verse 11 to 14. Mzalwane utampala Deuteronomy 32:17. 28 verse 11 to 14. 11 to 14. Wayesethi owesifazane, ngiyakukwenyusela bani na? Wathi ngenyusele uSamuel. Lapho owesifazane embona uSamuel, wamemezwa ngezwi elikhulu. Owesifazane wakhuluma noSamuel wathi, ungikhohliseleni na? Saul. Owesifazane wakhuluma noSawule wathi, ungikhohliseleni na? Ngokuba unguSawule. Inkosi yayisithi kuye, ungesabi, ubonani na? Okay. Owesifazane wathi, Okay. The story says 32 verse 17. Verse 17. Deuteronomy 32 verse 17. Bahlabela amadimoni angasibo onkulunkulu. Onkulunkulu ababengabazi. Onkulunkulu abasha abasanda kuqhamuka abebengasatshwa ngoyihlo. Amen. Modimo ha batle re o consulta disango. uNkulunkulu akafuni kuba siyohlola kwizangoma. Modimo hape ha batle hore re o consulta batho ba shwileng. uNkulunkulu akathandi kuba siyoconsult abantu abangasekho. uDeuteronomy Moses uri uDeuteronomy wasekuthi ngamadimoni. 3 weeks back nekile urahadi ko Free State. Amavikini amathathu adlule bengiku Free State ngokashela uAnti. Makoti wae uri yena Umakoti wakhe uthi wena urapela madimoni. wena ukhuleka amadimoni. Rahadi nala. uAnti wakhala. Umthotse ala yakuhlala fela kamthola ala dipeleti. Mangifika ngimthole ekhala inyembezi. Kanti yalikiye kumakoti wae. Ethi kimi mangiye kumakoti wakhe Yokuwa liye. yokhuluma naye. Ngishike sakhatsi. Ngifake inkingeni. Kitla yajwa kumakoti kilogabana le makoti. Ngiya kanjani kumakoti ngoba ngiyoxabana nomakoti. Mara bayibi yona yatsho ukuthi madimoni. Yebo iBhayibheli liyasho ukuba ngamadimoni. Jwale mina tshwantse ngijibisa. Ngakho mina kumele kuba ngingayiqondanisi. Mara ngishebana le gagadi lo tshwantse ngitshidise le yena. Kepha ngibhekane noAnti kumele ngimduduze. Se ke mbontshitseng sona ke re modimo ha batle batho ba hlokahetse. Engibonise kona ukuba uNkulunkulu akathandi kuba sikhulume nabantu Modimo abangasekho. o bontsha hore haeba le o rata modimo uNkulunkulu ubonisa ukuba uma umthanda o tshwantse o etseng. kumele wenze intando yakhe. Amen.
Amen. So this year ke buileng le yena ka sona mara it was painful. Yilokho engiyakhuluma ngakho naye kepha kwakunzima. Yes. So mona Deuteronomy le go Samuel Lana kuDeuteronomy nakuSamuel re a bontsha hore batho ba hlokahetseng yabonisa ukuba abantu abangasekho ha ra tshwanela ho consulta e ka ba disangoma akumelanga siyohlola izangoma kapa ra ya direct ho bona batho ba bashwele. noma siye kubo ngqo abantu Ha abangasekho. ba re etsa jwale e tla be le hore ke tlola molao wa Modimo. Uma senza kanjalo sale seseqa umyalo kaNkulunkulu. Ke eng an idol? Yini isithixo? Matthew 4 verse 9 to 10. Matthew 4, 9 and 10. Matthew chapter 6 verse 24. Omunye umzalwane Matthew 6 verse 24. Omunye umzalwane futhi 15 same book. 15 verse 9. Matthew 15 verse 9. Ke leka ubuluka nako. Uzama ukusave isikhathi Akere re bua ngokuba sikhuluma double yatolika. okay. Matthew chapter 4 verse 9 and 10. Ukala Matthew chapter 4, 9 and 10. Wathi kuye konke lokhu ngiza kukunika khona uma uziwisa phansi ukhuleke kimi. Khona uJesu wathi kuye, suka Sathane ngokuba kulotshiwe ukuthi wokhuleka enkosini uNkulunkulu wakho umkhonze yena yedwa. Chapter 6:24. Akakho ongakhonza amakhosi amabili ngokuba uyakuzonda enye athande enye noma abambelele kwenye adelele enye. Ningekhonze uNkulunkulu noma moya. Chapter 15 verse 9. Kodwa beyikhonza ngeze efundisa izifundo zezinyalo yabantu. Okay. Chapter 4 verse 9 and 10 ibonisa hore Jesu Kriste uhanine. Wenzeni bazalwane? Walile. Walile. First Peter uri rona re tshwantse re hate mo Jesu a hatileng teng hobane o sietse mehlala e metle e re tshwantse re tsamaye ka yona ne. First Peter sibonisa ukuba kumele sihambe ezinyathelweni zikaKristu. Jesu usinikeze umzekelo. Jesu kumele siulandele. Jesu Kriste uhana uJesu uwala ndimeni. Ukukhuleka abanye uNkulunkulu. Ho chapter 6 verse 24 ho bontsha hore ha re tsebe ho ka ba le marena a 2. Chapter 6 verse 24 ubonisa ukuba angeke sikhona ukukhonza uNkulunkulu ababili. If we are kwasizulu se right phecelezi uSathane noNkulunkulu. Uma isizulu sami siqondile uSathane noNkulunkulu. Chapter 15 verse 29 ibontsha hore ha ho ka mo ka nnete re ka latela medimo e meng. Matthew chapter 15 verse 9 ubonisa ukuba angeke sikhona ukulandela uNkulunkulu ababili. Deuteronomy chapter 6 verse 12 to 15. Isixwayiso. Isixwayiso. Kokomediso. Kuphela igazi kulidla uyakulithulula emhlabeni njengamanzi. 2:15 12 to 15. Ngo 12:15. Nakho ungahlaba udle inyama ngaphakathi kwawo. Onke amasango akho nje ngesifiso somphefumulo. So njengesifiso somphefumulo wakho. Nanje ngesibusiso sika Jehova uNkulunkulu wakho akuphe sona. Deuteronomy 6. No, Deuteronomy chapter 6 verse 12. 12. Verse 12. Chapter 6 verse 12. Oh. Xwaya ukuba ungakhohlwa uJehova wawukhipha ezweni laseGibhithe indlu yobuqili. Womesaba uJehova uNkulunkulu wakho. Wokhonza yena ufunge igama lakhe. Anikulandela abanye onkulunkulu. uNkulunkulu
onkulunkulu babantu abanizungezayo. Verse 15 to 15. Ngokuba uJehova uNkulunkulu wakho ophakathi kwakho unguNkulunkulu onomhawu. Funa intukuthelo kaJehova uNkulunkulu wakho ikuvuthele, ikuchithe ebusweni bomhlaba. Khumbula uJehova uNkulunkulu wakho umkhonze. Awukhonza yini? Ithi. Deuteronomy chapter 6 verse 12 to 15. Ibonsa tlhokomediso ho rona ba Kriste le ho bona Israel that time. Deuteronomy chapter 6 verse 12 to 15. Bonisa bonisa isixwayiso kuIsrayeli nakithi futhi namuhla. Ibonsa hore o tshwanetse o tshabe Modimo. Bonisa kuba kumele simesabe uNkulunkulu. Watsiba Hanexa hola. Yazi ngenkathi ngisakhula Before ke ba mKriste. before ngikholwa Ayinekuthaba Satan. bengimsaba uSathane. You know why? Uyazi ingingani? Mawash tower aitse Satan na le foro. Abashayeli bathi uSathane unemforo. Bana ba Satan ke yena a tlo go fetola ko mondi lo. Ngibathi uSathane nguye ozosiphendula empilweni. Kwengingeke kantsaba lo. Bengingahlala kanjani ngimsaba uSathane? So that's why nekuthaba Satan. Ingakho bengimsaba. Apa nthi maKriste afihla hundi. Kuze kufika amaKristu afika kimi. I want hore Modimo o tshwantse o tshabe ya tseba o mpolaya nama le moya. Babonisa ukuba kumele ngisabe lo kwazi ukubulala inyama futhi nomoya. Ka mantswe a mang ke Modimo fela a tseba ho etsa seng. uNkulunkulu kuphela okwazi ukwenza And lokho. yena a nang le matla a seng. Nguye futhi unamandla okwenza lokho. So ke tshwanetse ho ke tshabe Modimo. Modimo o re re tshabe re mo tshabe Jehova. Ngakho kumele ngisabe uNkulunkulu. How about from Acts chapter 2, Acts chapter 4, Acts chapter 5. Acts chapter 2, Acts chapter Batho 5. ba le tshabo e kgolo ya ba wela hodimo. Abazalwane ukusaba kwawela abazalwane bona. Ha ba wela hodimo tsela hantle ka sebele. Mara Kwawela kwakufikela. ye tshabo e kgolo ya ba wela hodimo. Ye ukusaba okukhulu. Hobane ba le ba utlwisisa go ke Modimo fela ya nang le matla hodima nama le moya. Ingoba beba understand kuba uNkulunkulu kuphela onamandla kwenyama So nakumphefumulo. Deuteronomy chapter 6 verse 12 to 15. Ngakho Deuteronomy chapter 6 verse 12 to 15. Akitsebe o se le ikwetse na. Angazi bese ngivalile na. Akho ePeter mzalwane ukuthi. Ngicela uyiphinde futhi mzalwane ngesizulu. Chapter Chapter 6 verse 12 to 15. Waya ukuba ungakhohlwa uJehova Yokuqala ithi kwaya, ne? I like that way. Yakubonisa hore la no iphilela ka mo iphilela ngathi but yena ke ntho e sure thing. Yaveza ukuba nanoma usiphilela ngale ndlela osiphilela ngayo kuba lokhu kuqondile. ungakhohlwa uJehova ukukhipha ezweni laseGibhithe indlu yokugqila womesaba uJehova uNkulunkulu wakho Saba uJehova uNkulunkulu wakho. Yesibili, wokhonza yena don't have an idol. And then idols. ufunge igama lakhe Ubuwe ka lebitso la hae fela ufunge swear, yes. And then anikulandela abanye onkulunkulu babantu abanizungezayo ngokuba uJehova uNkulunkulu wakho uphakathi kwakho unguNkulunkulu onomhawu funa intukuthelo kaJehova uNkulunkulu wakho ikuvuthele ikuchithe ebusweni bomhlaba. kama nje amambo Amanye amagama hawo kaNkulunkulu Buhari enga ngamanye amagama intukuthelo kaNkulunkulu hayi ba umusayizi ka Modimo o batlang ka teng. uma ungayenzi ngale ndlela uNkulunkulu athi wenze ngayo izokwehlela. Ephesians 2 verse 11 to 22. Ephesians 2:11 to 22. Ise bua le rona maKreste, especially rona bao re seng ma-Israel kapa maJuda. Ikhuluma nathi amaKristu especially thina abezizwe. Akere ma-Israel gore bona maJuda ana tseba hore rona ha rena Modimo, ha re tsebe Modimo. Ngokuba ama-Israyeli bebazi ukuba thina abezizwe asinaye uNkulunkulu.
ebile ha re tsebe Modimo. futhi asimazi uNkulunkulu. Paulus o ya go ngolla go go kgothatsa hore ntho e le ya kgale ke ya kgale. uPaul uyasibhalela asikhuthaze ukuba okwakudala sekudlulile. Empa jwale Modimo ka Kriste o dirisitse lebota le leng le re arohane. Ngako uNkulunkulu ngoKristu udilize udoma Lene le tlisa leli belisihlukanise noNkulunkulu. Kamajama everyone Ngakho wonke umuntu o re entse ntho e le nngwe. ngakho sisenze munye ngoKristu Ka madi a Kriste. ngegazi likaKristu. Acts chapter 9 verse 31. Izenzo 9:31 Re kopareba. cela sifunde. Izenzo 9:31 Njalo-ke ibandla laba nokuthula kulo lonke laseJudiya naseGalile naseSamariya. Lakheka lihamba ekwesabeni inkosi landa ngenduduzo kaMoya oNgcwele. Ibandla belihamba ngani kuNkulunkulu ngokwesaba. Ne? Ibandla hayi the individual now. Akere the individual e bonne ka mo matla Modimo a leng ka teng. umuntu yedwa ubona amandla kaNkulunkulu And then atlela ke tshaba. wawela ukwesaba. So ngani wena le yena ka Ngakho ofela. sonke Re etsa phuthelo. siyenza ibandla. Re tlo bonala kang re tshaba Modimo. Sizobonakala kanjani ukuba siyamsaba Re uNkulunkulu? etsa ka hohle hohle. Tlo sheba hore ha hona mo re fapohang teng. Ngokugcina intando yakhe ngokuba Singagcina intando yakhe ngokuya. Singayi. Yes, amen. And then Romans chapter 7 verse 13 to 25 ibontsha hore re se le fumane tsebo. ubonisa ukuba sesifumene ulwazi, sesithole ulwazi, Re etsa ka moo Modimo o batlang ka teng. siyenza intando kaNkulunkulu. Ha re rapele Modimo e mong. Asikhuleki Ebile ha re dumelle hore ho bene e mong ka hare ho rona ya tla etsa ho fapaneng le rona. futhi angeke sivumele omunye phakathi kwethu ayenze lokhu okungahambelani nokukaNkulunkulu. Hobane Bagalate Paulus o re ho bona ha o Ngoba ka ba kwamaGalatia e mong- uPaul uthi ha o ka ba le e mong ya le rutang thuto e sele, uma kungafika umuntu alifundise ivangeli motho elihlukile, eo a nere anathema. Aqaleke. oh, loyo muntu aqalekise. O re la ka ba le ngeloi Nanoma kungaba ingelosi, kapa mang nanoma a ubani na, ruta thuto e sele, ashomayela ivangeli elihlukile kunaleli esinike lona, motho eo a loyo muntu makaqalekiswe. yes. So ka tsela e jwalo ka Kanjalo. se re fumane tsebo Uma sesithola re ulwazi, tshwanetse re sebedise tsebo eo. kumele silusebenzise lolo lwazi ngendlela esilithole ngayo. 1 Timothy chapter 6 verse 11 to 12 1 Timothy 6:11 to 12 e bontsha go tshwanetse re tshwarelle ka matla bonisa ukuba kumele sibambelele ngamandla ho tumelo eo re fuweng. kulokholo lolu esilithole. Jwalo ka ha Moses a na kgothatsa bana ba Israele bakeng sa tumelo, Njengoba uMose wayekhuthaza abantwana bakaIsrayeli, jwalo ka ha na ba bontsha hore if ever ho na le bophelo ho na le lefu, njengoba babonisa ukuba uma kulokuphila ha ba tshwarella ho bophelo, uma babambelele ekuphileni bazokuthola. Ho Deuteronomy chapter 8 verse 12 to 15 Deuteronomy 8:12 to 15 buka e bontsha ka hore Incwadi ibonisa ukuthi ithixo ungaba yini futhi. yini ithi. Incwadi ibonisa ukuba ithi kuzini. Ungaba yini yini futhi enye dijo ukudla. Yes. Una le motho ya wa riang ka hore ntlo jang today. Nomuntu ngakhathazeka kunomuntu osikhathazayo ukuba uzodlani namuhla. Hamme a kena kapa ntate a kena. Uma umama engena noma ubaba engena abheka izandla, Uri o tshwereng ka shimo. abheka izandla ukuba uphetheni namuhla. Nothing else I nahanang. Akukho okunye kuqabangayo, Nahana dijo. cabanga ukudla. Askis bazalwane. Ngiyaxolisa abazalwane. Hona le
batho ba bang ba hlolang ho tsamaya ha ile toropong kunalabantu abahluleka abangafuni ukuhamba uma baye edorobheni before a lo reka ntho e lo e reka before ayothenga lokhu ayokuthenga uqala ekudleni o na le e mong a dule fatshe a je afike ahlale phansi ha adle tloha moo le ba hona ilo reka makasuka lapho khani aya kulokhu ayokwenza o reka dijo hape o tsamaya a e makasuka lapho uyahamba uyekudleni futhi bazalwane angathi dijo ngeke mtho wa feinta ngazama lo muntu lo angadla aze afinde equleke hana dijo difile o uma ukudla aqabanga ukuba kuphelile kuba ngathi angaquleka kuba isiqhiko kuba isithixo kuba isithixo kuye ubani dijo fela nthana ukuba ucabanga ukudla njalo uditswa kae akacabanga ukuba kubuyaphi unana fela dijo ucabanga ukudla ya bobedi ke property okwesibili umhlaba property broad property impahla ekaba diaparo label ekaba koloi ngaba imoto ekaba ntlo ngaba majabajaba indlu kanokusho ekaba anything e tshwarehang nganoma yini ebambekayo motho ha ya mosebetsing loyo muntu uma aya emsebenzini le before a thola mosebetsi o ile sekolong Before a thola a mosebetsi. qete sekolong a nahanne fela hore ke batla ho kalama koloi lebitso le so asaqede esikolweni ucabanga ukuba ngifuna ukuhamba ngemoto ke batla enjeni ho dula ntlong e so ngifuna ukuhlala endlini enjeni ke batla hore ha ke apara ha ke hlaha ngifuna ukuthi mangigcoka abantu mabafika bangibone ntho leyo lokhu sekayisigcila kulezo kuloko and uma uyisicila sento lento leyo uNkulunkulu wakho isithixo sakho engwe hape ke possession of wealth okunye futhi ubucweli and ha o khotsofa a ke tsebe ke ma khotsofetseng ana le tjhelete akekho Elon Musk a se khotsofala that's khotsofanile akekho waneliswa ngucela so the more thola tjhelete the more batla tjhelete imali eningi ayitholayo ufuna enye futhi edlulela kuleyo the more ubana le imfuyo the more ubatla imfuyo oh amen Jeremiah chapter 17 verse 9 kompareba Jeremiah 17 verse 9 Jeremiah 17 verse 9 The heart is deceitful above all things and desperately wicked. Who can know it? is deceitful ithethiswe ke uyakhohlisa yakhohlisa ikhohliswa yini into eyibonayo possession of or lust over possession, lust over property, lust over food, lust over everything. Pelo ithethwa idinto tseo. inhliziyo khohliswa yiloko You don't become enough. awanelisiwe Deuteronomy 8 verse 18. Deuteronomy 8 verse 18 So dintho tseo di tla etsa hore o lebale Jehova. lezo zinto lezo zizokwenza ukuba ukhohlwe uNkulunkulu And then how o lebala Jehova modimo wa hao uma ukhohlwe uNkulunkulu sekuyithixo zakho. sokuyithi Ubabalena kapelinyana 8:18 Deuteronomy. Kepha womkhumbula uJehova uNkulunkulu wakho ngokuba nguyena okupha amandla okuzuza imfuyo ukuba amise izivumelwano sakhe asifungela oyihlo njenganamhla. Yes, ukaba lekoloi enhle. yebo ungaba nemoto enhle Ukaba lendlu enhle. ungaba nendlu enhle Ukanna dirata le tsona dijo tseo. ungakuthanda futhi ukudla kwakho Deuteronomy o re ntho tseo kaofela. uDeuteronomy uthi konke lokho Lokho lebala hore Jehova modimo wa hao kukho konke lokho ungakhohlwa uNkulunkulu ke wakho yena awufile ntso. ukuba uNkulunkulu nguye ophile lokho Empa wena o so re ntho tseo ke ka ho bankile dikolong tse telele. uma wena uthi lokho nginakho ngoba mina ngifundile Usoyetsa phoso. soyenza Iphutha. Ka ho wena o na le tsona dintho tseo ka lebaka la ho bane o tseba business. uma uthi wena lokho onakho ngoba wena wazi business
o so etsa phoso so yenza iphutha and ka tsela e jwalo kanjalo o tlo lebala Jehova. uzokhohlwa uNkulunkulu. What must I do then Kumele ngenzeni hore ke se ke ka lebala Jehova? ukuba ngingakhohlwa uNkulunkulu? 1 Corinthians 10, 1 Corinthians 10. 16 to 22. 1 Corinthians 10, 16 to 22. E bontsha hore taba ya pele Ibonisa ukuba kokuqala ha ke na le motswalle eo e leng shodu uma nginomkhozi, nginomngane oyisigebengu, nna Ngizoba isigebengu. nami ngizoba isigebengu. mona eri ke se ke ka ba ka kopanela Lana ithi ngingabi nanhlanganyelo le batho ba kopanelang ho di nabantu abahlanganyela ey'thombeni ebile ba ya dihlaba futhi bayazi Bayahlaba. slaughter. They slaughter. and then ba yang mema ba re e tla re hlabetse badimo ka mona Bathi iza sihlabela amadlozi and then bese ke ya lo jalo bese ngiyaya ngiyodla. and I felela dimanya e bontsha hore ke badimo ke madimoni Ivesi maliphetha amadimoni. e leng bese e hlabang rakgadi ha bohloko Ile verse elikhubazeka u-Adi. hape e bontsha hore Futhi libonisa ukuthi ke dintho tsa satane. I like it hobane e bontsha ha o bale the last verse 22 ngifundele the last verse. Kumbe siyayivusela inkosi ulaka na? Kanti sinamandla kuyo na? Verse 21. yeah Ningesiphuzi isitsha senkosi kanye nesitsha samadimoni. Ningelihlanganyeli itafula lenkosi kanye itafula lamadimoni. or the madimoni ngane sebedisang ka fela ke tlileng so the devil yes so e bontsha ka mo Ibonisa the opposite ya modimo ibonisa is Satan. the opposite uNkulunkulu uSathane. Let us stop then hore re kopanele dintho tsa badimo le ho le ha ke qeta ho jalo tsapa. Masiyeke ke bazalwane uhlanganyela ekudleni kwamadlozi aqeda sizi sizohlepula ilo tsaba. Actually we want to stop worshiping the idols. Angithi sifuna ukuyekela ukukhonza iThixo. Ya pili ke yona ina 1 Corinthians chapter 10 verse 16 to 22. Okokuqala yiyo 1 Corinthians chapter 10, 16 to 22. Umngane wesela isela. Acts chapter 15:29. Izenzo 15:29. Zokuthi niyeke ukuhlanyela izithombe negazi nokuqumbeleneyo nobufebe uma nizilinda kulezi zinto noba nenza kahle salani kahle. Abstain. Selisa litule ka ini. Yegelani ring yegelani haikala ne? Yes, yegelani. Uhelang dintho tseo. Yekelani lezo zinto. If ever le di tlohela dintho tseo Uma niziyeka lezo zinto tsa ithombe. zamadimoni. Amen. Amen. Iri Bible e tla ba letsa hantle. iBhayibheli lithi nizabe niyenza kahle. Ho ba konente ba bobedi 2 Corinthians chapter 16 verse 14 to 18. 2 Corinthians 16 Verse 2 Corinthians chapter 6 chapter 6. verse 14 to 18. 2 Corinthians chapter 6 verse 14 to 18. Yeah, ke kopa mpalle 17 fela. Ngicela ungifundele 17 kuphela. Ngakho ke phumani phakathi kwabo nahlukane nabo isho inkosi ningathinti okungcolileyo khona ngiyakunamukela. Okay. That's a warning again. Isixwayiso futhi. Phumani phakathi kwabo. Why? Sabakhonza uSathane. Amen. Amen. Why? Bafundisa okuphambene lezwi loNkulunkulu. Phumani phakathi kwabo. Because sabakhonza iThixo. Phumani phakathi kwabo because bahlabela badimo. Bahlabela amadlozi. Yes. So itswang ha ba bona. Deuteronomy 18 verse 9 to 14. Kuko ba lefela ba Galate chapter 5 verse 20. Magalate. Galatians 5 verse 20. Ba ngolang Deuteronomy 18 verse 9 to 14.
nxa usufike ezweni uJehova uNkulunkulu wakho akunika lona. Galatians chapter 5 verse 20. Chapter 5 Chapter 5 verse 20. nokukhonza izithombe nokuthakatha nobutha nokulwa nomona nokuthukuthela nokubanga nokwalana nokwahlukana. tseo tsohle ke tseo modimo a sa di batleng ka Konke gore lokhu uNkulunkulu angakufuni kithi. ha o bala Deuteronomy wa di-lista le ene Uma ufunda uDeuteronomy yaziveza ukuba kumele le bone re seke ra wela ho tsona. sixwaye singaweyi kubo. And then o bontsha hape hore batho ba re thetsang haholo today ke disangoma le baprofeta ba mang. Bonisa ukuba abantu basikhohlisa kakhulu namuhla izangoma Ngani? nabaprofeti bamanga. Ke bolela le Christian tsa Jesu ngani. Sengikhuluma nalo umfundisi bekaRasa ekuseni. So amadlozi Ngakho asilitho ho rona. amademoni aseyilutho kithi. So it's just the dead people Abantu abangasekho. abafile. And then hape seo re se tholang ke hore Okunye sikutholayo ukuthi batho bana ba bolela hore batho bao ke bona mediators between us and God. Amadlozi, they are mediators between us and God. babonisa ukuba amadlozi ngiyo ami phakathi kwethu Asikhulumela noNkulunkulu. Yeah, sikhulumela asikhulumela noNkulunkulu. hasinne. Akusiyiqiniso. 1 Timothy uTimothy oqala chapter 2 chapter 2 verse 5. 1 Timothy 2 verse 5. Ngokuba munye uNkulunkulu munye nomlamuleli phakathi kukaNkulunkulu nabantu umuntu uKristu Jesu. Amen. Amen. 1 John 2 verse 2. 1 John 2 verse 2. Yena kuyinhlawulo ngezono zethu kungeke zethu zodwa kodwa nengezenzo Jesus Christ is the only mediator between man and God. Amen. Jesus Christ ke yena ya tlositseng dibe tsa rona. Amen. Jesu nguye osuse izono zethu. Luka mo re ka bala teng Bibeleng hore batho ba shweleng ba re kopanya le Modimo. Ukubla eBhayibhelini sathola khona ukuba abantu abangasekho yibo abahlanganisa noNkulunkulu. Akusoka ke kopana le yona. Ngaze sahlangana nayo. Ba claima hore batho ba shweleng ba na le matla. Bathi abantu abangasekho banamandla. Empa ra tseba hore molong la moekelesia Kepha siyazi ukuba embhalweni kwa Ecclesiastes chapter 9 verse 5 to 6. chapter 9 verse 5 to 6 and 6. E bontsha batho ba le Ibonisa ukuba labantu labo they are dead. That's why ba abasekho. That is why emhlabathini. Joshua chapter 24 verse 14. E bontsha hore re tshwanetse re tshabe Modimo ka borona bohle ba rona mme re phele hape in holiness. Ibonisa ukuba kumele sithande uNkulunkulu ngokuthina bonke futhi kumele siphile impilo engcwele. Amen. 1 Samuel chapter 7 verse 3. E bontsha hore ubungcwele lobo busuka enhliziyweni. Yes. Romans chapter 10 verse 9 e bontsha hore tumelo le yona e qala e ahe pelong ya motho. So bana ba Israele ha ba ne ba Moshe a emile bona bua le bona ona batla ho kenya mantswe a dipelong tsa bona. uRomans yabonisa ukuba ukholo uqala enhlizweni. Ngakho uMose bekafuna ukubonisa abantwana bakaIsrael ukuba ukholo
kumele aqale enhlizweni isuke enhlizweni gobane o ba bontshitse le bona go ba tshwanetse o rata morena modimo ka pelo ya bona kaofela ukuba bonisile ukuba kumele bathande uNkulunkulu ngenhliziyo yabo yonke ka kgopolo ya bona kaofela nangomqondo wabo wonke le ka moya kaofela nangomphefumulo wabo wonke. and then after also o tlositse dintho tseo tse mpe ho wena, what is it that you need to do? After uqeda ukususa wonke okubi phambi kwakho ikuphi okumele ukwenze? Acts chapter 17:27, Izenzo 17:27 17 verse 27. 17:27 Isaiah 55. Isaiah 55. Yes. From verse 6, which verses to read. All If right. ever to 17. Acts 17 verse 27. Zenzo 17:27. ukuze zifumane uNkulunkulu ingabe zingamuzwa, zimfumane ingani kakude kulowo nalowo ithi. I think this is Yona. this is Acts 17:27 Ukuze zimfumane uNkulunkulu oh. ingabe zingamuzwa, zimfumene. Zimfumane. Oh, zimfumane. Ukuze Ingani? zifune uNkulunkulu ingabe zingamuzwa. ayifunde mzalwane. Ukuze zifune izizwe lezokhuluma. Hey. Ukuze zifune uNkulunkulu ingabe zingamuzwa, Yes. zimfumane ingani kakude kulowo nalowo ithi. Rona re batle modimo Thina sifune uNkulunkulu ukude na ukude na ula yini into tshwanetse re etse ikuphi kumele sikwenze? simuzwe Simuzwe. re tshwanetse o re mutlwe. Kumele simuzwe. Okay, Isaiah chapter 55 from verse 6. Okay, up to. Yeah, up to 17 na retaka. Alright. Mfuneni uJehova esenokutholwa. Nimbize esiseduze. Verse 6 iqedile into tse kaofela. How about from there we are here? The explanation ya verse 6. Hore mfuneni uJehova. Ningafuni bani ithombe. Akithi size ithombe letshwanetse re ditlose pela rona. Ne sizilahle. Therefore we need to seek uJehova. And then John chapter 4:24. And then Acts chapter 2 verse 42. John 4:24. Ntate Ndebele, ke kopa mpule Acts 2 verse 42. John 4:24. God is spirit, Yes. and those who worship him must worship in spirit and in truth. Not flesh. Spirit and truth. Okay. Not flesh. Hayi ngokwenyama. Hayi ngokwenyama. Ngokwenyama sizowenza whatever sifunayo. Kodwa in spirit sizobheka this truth which is spirit, and then isitshele ukuthi what to do as is. 2 verse 42. Baqinisela njalo esifundisweni sabapostoli nasehlanganeni Azange basebenzisa inyama, baye basebenzisa lokho abakufundile okuyiqiniso. Angisho izwi likaNkosi iqiniso. Yeah. So azange bayenze ngenyama. Baqinisela njalo esifundisweni zabapostoli, which is the truth. Ngizama ukuhawulana. Colossians 3 verse 17. First Peter chapter 4:11. Colossians 3:17. Konke nikwenzayo noma kungezwi noma kungumsebenzi kwenzeni konke egameni leNkosi uJesu
nimbonge uNkulunkulu uyise ngaye. Amen. 1 Peter 4:11. Uma umuntu ekhuluma makakhulume njengokwamazi kaNkulunkulu. Uma umuntu ekhonza makakhonze ngamandla awanikwa nguNkulunkulu ukuze uNkulunkulu adunyiswe ukho konke ngoJesu Kristu okukuyinkazimulo namandla kuze kube phakade naphakade. Amen. Amen. Sibheke ukuthi uNkulunkulu aqinishe ngakho konke esikwenzayo, ngakho konke esikukhulumayo. uNkulunkulu ekugcineni fanele adunyiswe lokhu engikwenzayo nalokhu engikushoyo. Amen. Amen. Sengiphetha lena abaKristu 1 Corinthians 10 verse 16 to 22. Ibonisa hore Satani Bonisa ukuthi uSathane wenza copycat umulimi. Kopela uNkulunkulu. And then ntwe ayetsang Okunye kwenzayo hayaphethahara. akakafezeki. Hayaphethahara. Ayifezeki. Ayifezeki. Phethahara. Asiyo. Isukela kubatho asiyo. Akusiyona iqiniso. Yes, isiriti asiyinsiriti hasiyona. Akusiyona iqiniso. Iye akusiyona iqiniso. Yes, ngikithengithile leyo. So, 1 Corinthians chapter 10 verse 16 to 22 ibonisa hore badimo bayahlaba likamoli bona leja. 1 Corinthians yabonisa ukuba hlatshela amadimoni ngapha bese siphinde futhi sizohlanganyele etafuleni lesinkwa. Kama mtu amang Satani siyafihla ho batho are ba Kriste ke bana ba ya silalo samure. Amanye amagama uSathane uthe makafika wathi na amaKristu adla iLord Supper Runa ka hlabeleng le bona badimo. nathi asihlabele amadlozi. Kama mtu amang thotse ha di tshwana. Amanye amagama lokhu akufani. Luke chapter 16 verse 13. Luke 16:13 Ke badi lo ke si sebeletse mare na I2. sifundile ukuba ngeke ukhonze uNkulunkulu amanga. Ubani o tla rata o mong o Uzothanda omunye, hloye uzonda omunye. mme hape o tla sebeletsa o mong ka botshepehi ebe ba o mong. Uzothembeka komunye ungathembeki komunye. Hobane hape Satani o tlisa mehopolo e twisted. Ngokuba uSathane uphambanisa umthetho kaNkulunkulu, amazwi kaNkulunkulu. Ebe ba mehopolo ya bona e ba misled. Bese nathi siphambula. And then put away them, do not worship the idols. Ngakho kumele singakhonzi ithi. Ikubanda tendebe lo mbhale Psalms 105 verse 1 to 5 ilithi mane yaka ukhethe. Ngicela ungifundele mzalwane Psalms 105 verse 5 Verse 1 verse 1 to 5 okuyi verse yami yokugcina. Amahubo 105 verse 1 to 5. 105. 105 Verses 1 to 5. Ungalo Jehova libize igama lakhe lizazise phakathi kwabantu izenzo zakhe. Hlabelelani kuye nimhubele nikhulume ngezimangaliso zakhe zonke. Zibongeni egameni lakhe elingcwele mazithokoze izinhliziyo zabamfunayo uJehova. Funani uJehova namandla akhe nifunisise ubuso bakhe njalo. Khumbulani izimangaliso zakhe azenzileyo nezibonakaliso zakhe nezahlulelo zomlomo wakhe. Amen. Amen. Ke verse e bontshang seo re le makreste re tshwanetse go se etsa. Ngwana go rona go bontsha gore re tshwanetse gore re ithute tsena tsohle ka nako tsohle. Ivesi elibonisa lokho singamaKristu kumele sikwenze. Umzalwane uyabonisa ukuthi yikuphi thina lokho amaKristu singamaKristu kumele sikwenze. Re tshwanetse gore re ithute. Kumele sifunde. Re tshwanetse gore rona hape re rute. Kumele sifundise. And then verse 105 verses 1 to 5. Umahubo 105 verse 1 to 5 Call upon his name bizigama lakhe. and then give thanks. Dumisa uNkulunkulu. Bonga. And then make known his deeds.
shumayela. That's when Zalano Kutato Shumayela. Shumayela. Make known his deeds to everyone and sing unto him. Talk of his wondrous way. Seek his strength. Seek his face evermore and remember his marvelous way. Funani uJehova namandla akhe nifunisise ubuso bakhe njalo. Bazalwane baKristu. Amen. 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 Thuto yakasheku engithwele ering. Isifundo sanamuhla bengisiphethe sithi khumbula uJehova uNkulunkulu wakho. uNkulunkulu wakho. Usike warapela ithwanzi. Ungakhonzi ithi. Tabeng ya pele tshwantse Qala kumele wazi uNkulunkulu, o tsebe go etseditseng. wazi kuba kwenzeleni. Tabeng ya bobedi tshwantse go ithute seo a se batlang ho wena. Okwesibili kumele ufunde uyikuphi lokho Okay, akufunayo ukuthi covenant. kuwena. Isivumelwano And then ya o qetela gore o mo tshabe. ukugcina umesabe And uNkulunkulu. then o etse tsohle tseo a o jwetsang. Wenze konke lokho akalela kona. Okay, amen. Amen. Amen.